UNonhlanhla Mavundla usekhosele kuleli hholo lomphakathi kusukela ke indlu yakhe yahamba nesikhukhula zangoJulayi. Balinganiselwa ku-3,909 abasahlaliswe esikhungweni zikahulumeni eThekwini namaphethelo. Izisulu ezakhahlanyezwa isikhukhula zithi sesiqala ukulahlekelwa ke ithemba ngokuthi usizo luzoqhamuka kuhulumeni. Basilindile nje lezo zindlu zesikhashana ayiqhamuke nendawo masizwa ngabanye abaqhamuka bathi ayikatholakala nendawo yokuthi sakhelwe izindlu. Ngokwezinto sebesithembise zona asisabethemba baholi. Sekunginingi asebesithembise kona bengakwenzi. Uhulumeni uyavuma ke ukuthi akuhambi ngendlela efanele ukuhlinzeka kwabantu ngezindlu zesikhashana. Namhlanje bekuhlangene abakulomkhakha ukuzobhunga kabanzi ngesisombululo zezinkinga ezikhungethela Umnyango. Uhulumeni sibheka ukuthi indlela eziphi singakwazi ukuthi sibakhiphe lapho bangaqhubeki bahlale lapho. For example, indlela zokuthi mhlambe singathola amabuildings sibayise kuwo sibarentele while siqedelela ukuthi sibalungiselele indle laba bazohlala khona. Uhulumeni uphinde waxwayisa abantu ukuthi bakugweme ukwakha kulezi ndawo ezingaba nobungozi uma kugasela izikhukhula. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze SABC ngiseThekwini.